Sanibona balaleli, sanibona bantu baNkulunkulu abakhona emakhaya nabalaleli voice nothika MTHANDAZI Dlamini nabambukela ka YouTube. Insizwa lena nganza kwethu eseyincane kakhulu bayibiza uDlamini, izwa lapha eSwazini kaHlathi. Kodwa manje ngisebenza esePitritif la eMpumalanga. Umengameli ebandleni layo, ingumthandazi futhi. Iyamthanda kakhulu zawoni 1, zawoni wemoya, lapho bekukhuleka khona kwehla isithunywa entabeni kuzila kuyiwe emanzini, kubuye umchopho, kubuye umcaco, kubuye libofu. Ihlanganiseke enye insebenzo enzima kakhulu manje ihlambulula sithunywa. Iyabiza impela nganza kwethu kodwa siyekene ngele yonke. Ngumthandazi nganza kwethu ngimemene emabandleni ngifuna kumema kuwo ngibe khona. Nobe ngiphi nothiwa ngiphi umcimbi omkhulu. Ngizofika nje ngithi phambili Dlamini, phambili. Phambili ngesintu sethu phambili nazi ukuthi nangoko uDlamini nguyena ke lokhuluma ngakho. Yonke into la ngifike ngithi phambili ngesintu sethu phambili, phambili. Nguyeke Dlamini lona ngazothi manje makalahla amasiko singahle isintu sethu masimthembe uNkulunkulu sibathembe bangasekho emhlabeni yasebalala ngoba sizola yibona. Balaleli nine inkinga njengamanje anikhona ukuthola abantwana, anikhoni ukuthi niphumele empilweni zenu, anikhona ukuthi nithola umsebenzi, anikhona ukuthi nibe nezimoto, nithola imoto niyagicika ngezimoto nanithenga izimoto. Yonke into enenza emhlabeni ayiphumeleli sizathu yini silahle amasiko ethu. Futhi sesitshela ukuthi siyazi sibe singazi. Yonke into enzeka emhlabeni zenza ngesizathu. Uma ngabe ekhashona umuntu engozi yemoto, ingozi iyavalwa, ukwagwaza uyavalwa. Uma bakudubula kuyavalwa lokho. Babukela bakhona emakhaya nabalela bakhona emakhaya. Masibambisane ngimi kuDlamini Mthandazi. Ufuna ukungibona ngimeme nobe ngiphi indawo ngizawutheleka ngizawufika. Ngisemncane nje impela kodwa ngokomsebenzi ngimkhulu futhi ke ngimdala. Ngisebenza ngesithunywa ke ngilapha ezayoni kakhulu, ngiyakhonza kakhulu, ngumthandazi. Angikhethi balala muntu. Zonke inkonzo ngiyayithanda futhi anginankinga. Ngangimema mlalelo khona ekhaya. Lo lalela voice note yami lena uzawuphila futhi uzawusindisa futhi uzawuphiliswa. Ngiyafisa ukuba kunye nani nkosami nina nishumayelayo nani nithandazayo kumemene kwenze nami uzokwazi ukuthi ningicinise ningikhulise kodwa ke nisho ukuthi nangu sefikile ke uDlamini Mthandazi phambili, Dlamini Mthandazi ngesintu sethu phambili. Nawe ngiyofika ngisho kuwe ukuthi sengikhona nceka uNkulunkulu sengikhwancike inkosi ngimemene kanza kwethu ngiyafisa uhlanyela nani kodwa njengamanje bamba nansi umkhuleko wokugcina uNkulunkulu namandla Jehova namandla mkhulu sambeka lezwe emhlaba inkosi yaphakade inkosi namandla kunamakhaba akhona la kubo kushwa yilwane amademons sanizini imoya emnyama ngiyayikhulekisa ngithi leyo makhaya yaqala yonke imoya emibi ngiyakhuleka egameni kaJesu Kristu uNkulunkulu namandla ngithi mina njengamanje makusukele ikhove ekhale emabaleni abantu imiqwebha ithele abapayina abathakathi mabagijima emzini abantu banibalele ngithi makuvuleke imishado kuvuleke inhlahla kuvuleke imisebenzi yonke into ikhanye abafuna bani mabhizinisi akhanya kakhulu amabhizinisi abo bafuna bane imoto bafuna ukusebenza abafuna ukuphatha abaphakame ekhundleni uNkulunkulu ongcwele elezwe emhlaba Nkosi yaphakade yasemazulwini livula yakho mongcwele liyaphilisa uNkulunkulu yaphakade emokuhle isithusa sesezulwini isithusa semanzini ngikhuluma nawe mnumzana wasemanzini ngikhuluma nawe ke ngileshaya amaphiko ngikhuluma nawe ke manje ke Dlozi la kaNkosi ngikhuluma nawe Dlozi la kaNdlela ngithi ke manje nini basekhomana basekhaya sukumani ngimelele ngoba uma kuvale nina kukhona kuyavuleka uNkulunkulu namandla iko konke ngithi ngiyaqela njengamanje ukuthi umlelelo khona ekhaya makevele voice bese uyathembela kuphi emadlozini sesentwini angalahli ithemba ngoba uyawuphila futhi uyawuphiliswa ngale voice note ngithi njengamanje babule bakhona emakhaya abanamabandla phakame kakhulu kube nokuhloniphana emhlabeni kube nensindiso kube nekuphila umuntu ahambe ngoba sekufika isikhathi emhlabeni uhambe eternity emhlabeni ngikhuleka bagulako baseyibhedlela basemajele ongakwazi ukuhamba njengamanje uhlulwe masatheni izimo njengamanje overle voice note makaphili ufunda isikolo kwa grade 12 uphatha ikhanda osemvasa bampikela amacala ngapha nangapha ngithi makukhuleka amacala ngikhulekela amaphoyisa ngikhulekela amasotsha ngikhulekela abathishela ngikhulekela amawada ngikhulekela bonke abalaleli ngithi njengamanje mabaphiliswe phambili Dlamini ngesintu sethu phambili Nkosi nibusise God bless you Luka 1:37 uNkulunkulu akahlulwa ngilutho ngifonela lapho ubhale SMS usho ukuthi ucomment Mthandazi Dlamini ngiyabonga umkhuleko please ngicela ucomment nonke nisubscribe Mthandazi Dlamini sewubonga umkhuleko wakho manje umahala nangu sengubekile kini ngicela ungene ngaphakathi kuwe ukwakhe ungayibulali ungalahli ithemba ungahambe emendweni wakho ungamlahli umkakho ungalahli ithemba la khona gcina ukuthi awushintsha ngeke kuhlale kunje ngithi mina ziyajika izinto njengamanje God bless you